Sisekulolu ludaba sixhumana nentatheli indaba za-SABC uSimphiwe Makhanya ohambisana nomthwebuli wezithombe uNdabezinhle Khumalo bona ke baseBluff eningizimu yeTheku. Simphiwe, sikwamukele endabeni zasemini, sitshele sinjani isimo lapho khona? Ngibingelele kona Silindo bese ngibingelele nakuyena umbukeli weindaba ngalesi sikhathi ngisho impela ukuthi njengalokho eshilo ngaphambilini uNdunankulu wesifundazwe uMnumzana uSihle Zikalala ukuthi umkhulu impela umonakalo odalekile kwezinye ingxenye zesifundazwe lapha kulandela ke lezi ikhukhula zakamuva. Zenzeka nje lezi ikhukhula zakamuva Silindo okuhle uzokhumbula ukuthi ngenyanga kaApril isifundazwe salahlekelwa abantu abangaphezulu kwamakhulu ke amane ngenxa yezikhukhula ke ezabe zenzeka kusona lesifundazwe. Lapha sikhona ke Silindo kuhle siseBluff eningizimu yeTheku. Ngizothi ukuphuma nje kancane esithombeni ngicele uza kwethu uNdabezinhle Khumalo atshengise umbukeli ukuthi kwenzakalani kuleli iqophelo. Njengamanje ke izakhamuzi ezikhahlamezekile lapha eBluff seyiqalile ke umsebenzi singathi ke ukuthi ke bakhuculule ke ukungcola okube khona eindlini zabo. Ngike ngakhuluma ke ngaphambilini nomeya waseThekwini uMnumzana uMxolisi Khawunda nokubekeka ocaca ke ukuthi kuzothatha isikhashana empela ukuthi isimo sibuyele kwesejwayelekile esifundazweni. Uzokhumbula phela ukuthi kwenzeka lokhu nje kusanabantu inqwaba esingathi inkumbi ke abavele behlaliswe eindaweni ke ezomphakathi kubalwa kuzo ke amahholo kulandela lezi ikhukhula ke ezenzeke ngoApril. Sikhuluma nawe nje ithimba loNgqongqoshe libhizi liyehla liyenyuka lizama ke ukubheka ukuthi ngakumbe ungakanani umonakalo odalekile kulezi ikhukhula zamanje lapha eThekwini. Singasho nje ngokomlomo kaMnumzana uMxolisi Khawunda oyimeya yakhona ukuthi ke balenganiselwa cishe ke emashumini abahlanu abantu abakhishiwe endlini zabo ngenxa ke yalesimo esisanda kwenzeka. Nokuyinkinga ke enkulu ebhekene ke nomkhandlo ngoba uzokhumbula ukuthi akulimali kuphela izindlu kepha nengqalasizinda kubalwa kuyo ama-bridge kanye nemigwaqo esetshenziswa ke izakhamuzi nayo ilimele nje kakhulu uSilindo kuhle. Uzokhumbula futhi ukuthi uNdunankulu ke wakubalula ukuthi kuzothatha isikhathi cishe esiyinyanga eziyisithupha ukuthi kulungiswe leyo ngqalasizinda ethintekile. Umnyango wezemfundo esifundazweni izolo ke wakhipha ke statement nawo unxusa singathi ke unxusa abazali kanye nothisha ukuthi basebenzise ke ukubona kwabo ukuthi isimo sinjani ngaphambi kokuba badedele izingane kuba ziye esikoleni. Uzokhumbula ukuthi ezinye phela izikole zisangaphansi kwaleso simo sokuthi azikwazi ukufinyelela kuzona izingane ezifunda khona ngenxa ke yokulimala kwengqalasizinda efana nama-bridge bese kubalwa kuyo ke kanye nemigwaqo. Sinjalo ke isimo njengamanje esifundazweni uNdunankulu uMnumzana uSihle Zikalala ukubalulile ukuthi sisodwa okwamanje isidumbu esitholakele kulandela ke lezi ikhukhula zangempela sonto esiphuma kuyona.